Siyathokoza ngandla kwethu umkhulu waseMakuthi Ndlovu Ndaba No, kukhona bebuzile ngosiyami wathi imbizo zokuchatha zona malini. From 80 rand to 150, ezinye wathi zithole 50 rand. Ayikho imbizo yokuchatha edlula ngaphezu kwaleyo mali. Ayikho nhlobo la ekhaya. Kufana nje nezinto ey'suke zincanyana, ey'suke zidinga umuntu. Kuphela kuya ngayo ukuthi kufanele siy'didile kanjani. Kodwa nje ey'mbizeni zokuchatha kufuneka wazi ukuthi ayikho edlula ngaphezu kwa-150. Unless-ke soy'fica le emakhemisti. Uma izoba ilomo price ko-150 izobe incane kabi. Ngoba lapho into esuke isibiza kusuke sekuyizinto esey'thengiwe. Kodwa la esigodlweni nje cha, awufici inkosi yami ukubiza kakhulu. Siyathokoza ndawo.